Nganyuka amathafa, ngamemeza kwananela intaba. Phimbo lami kulo mhlaba lazwakala. Bengenamuntu ofuna ukungilalela, ngathatha isinqumo sokunyuka amathafa. Ngamemeza kwananela intaba. Phimbo lami kulo mhlaba lazwakala. Bengenamuntu ofuna ukungilalela, ngathatha isinqumo sokunyuka. Ngagibela amathafa, haya ngaphezu kwentaba. Ngafike ngakhuleka saqhatha usizi mina nganyuka. Ngagibela amathafa, haya ngaphezu kwentaba. Ngafike ngakhuleka saqhatha usizi mina entabeni nganyuka. Hey, madoda. Nayi lesi ziyangishaya ngempama madoda le. Uthini Magebe? Uthini Magebe? Yikho lokho. Ya manje, yona le ndoda kuMagebe yangidla ngempama ngitshala yakhe ngibona izingane lapha. Manje ngicabanga ukuthi vese ihlaseleni kodwa nje bese kuyashaya le ndoda. Vele lishone kuyena Magebe. Seliyona le. Hambe kodwa ngiqaphele manje. Ex ndoda. Hamba kanjani ndoda? Right mfethu, kuhamba kanjani? Ya, uhamba kahle yonke into imoto. Eh ndoda, uyithathela phi into ukuthi imvume ukushaya ubaba? Uyazi ukuthi yenzeni mfowethu. Eh baba, uyitshela amasimba wena. Uyabazi abantu ndoda? Ya, akabazi abantu. Made manje ngicabanga ukwenza. Sicabanga ukuthi nawe usubizisile okwazi usakhona ukubhoda. Eh uMagebe. Siyashaya mntwana omkhulu. Nguye ngasha ongadubuli ndoda. Asihambeni madoda, Eh baba, ayikho into ekhuluma wena. Ashayeni le nto le. Eh, eba simane ukukhuluma izana ukuyenza manje. Emadoda, asimyekele umzelo. Wathi ngifuna impama nani? Eh mfowethu, akekho umuntu ongashawa la emhlabeni. Ashayeni le nto le into usho mina phela. Hayi, ngithatha ama chance. Mfana wami, thatha lawo. Shaya abafana babo. Umuntu ofuna ukungilalela ngathatha isinqumo sokunyuka amathafa. Ngamemeza kwananela intaba. Phimbo lami kulo mhlaba lazwakala. Bengenamuntu ofuna ukungilalela ngathatha isinqumo sokunyuka. Ngagibela amathafa, haya ngaphezu kwentaba. Ngafike ngakhuleka saqhatha usizi mina nganyuka. Ngagibela amathafa, haya ngaphezu kwentaba. Ngafike ngakhuleka saqhatha usizi mina nganyuka. Hey, we baba. Yazi soranti saliyangane ndoda. Sonentombi engaki nje. Wena empilweni yakho nje, impilo yakho yonke sonentombi engaki nje. Awu mina baba unentombi eyodwa empilweni yami indaba. Hayi bengiyibuzela ayi kodwa ngathi namanga baba. Ntombi eyodwa wena. Ah leyo nje into ngishela ngagcine sengiyeka noma ngagcine sengithola umbali. Yazi nam le mantombazane ngale azogcina kulwele mengibuka mina ngokubuka kwami. Ngawugcina kulwele. Ngaphela u2 lamantombazane la. Ungikwazi umbali nengiyazi igama layo. Abantu bayigama layo. Hayi bafuna igama yami sengayikhohlwa ngoba phela angikho serious nayo. Uphi uKhong ndoda? Eish. Eh bafo uKhong angimazi. Kodwa uma simfuna ngineshow ukuthi khona singamthola khona. Khona aje ukulindela khona intombi yakhe. Ikulo ndawo leyo vele. Ingaphi ezansi? Kunesinje isihlahla nje eje ukuhlala kuso lapha. Yazi kwame simbheke lo mjitelo ngoba phela thini ngesisakwazi nosingamthola kulo mjito. Hayi ngiyakutshela nje baba ukuthi singamthola lapho. Mangekho lapho noma ngimazi ngamthola. Anda sivele sihambe sombheka lo mjito lona. Ngoba singasihamba la singasihleli lana mhlawumbe singathi umuntu soyifelile. Sikwazi kwazi yena phela ukuthi ukuba sihambe nje sombheka lo mjito. Nginenjabulo kulo mhlaba ngiyaba. Eba, ngathi nguye lo yakhonga ndoda. Ya ngilile nazo. Ando asambe khona ndoda. Abafana bami madoda bahavu la madoda manje. Hayi, sengizozwa ngabo ukuthi bathini. Yoko. Mfowethu, Ya. ngiyaphileka. Akaphileka ndoda. Eh bafo hlala wedwa zishaphi ndoda. Yini indaba ndoda? Hayi mfowethu bengisalindele intombi lena bethi izofika la kodwa sekulate. Angiboni ukuthi usazofika. Eh baba, sikhona kodwa isidingo sokuthi sihlale madoda ibingeke safika le ntombi sibe simashini madoda. Ya madoda, simashini madoda. Sambe. Bavumelana kanjalo nje. Maxoki ninjalo nje. Ubale njala kini nini? Ngithathele indoda yami kotini uba ujolo kotini la. Waye girl, ungasibiziwe ngezwi nje. Oqala kusiwe bonke abantu abajolwa nokotini yimi. Ngabe ubhekana nami nje. Sengibhekana nawe ke manje sesiyabhekana ngithi. Eh nasisi. Eh uthina kotini ukwazi ukuthi ngizana. Hayibo mina bengingazi ukuthi uthanda naye gcina akushela. Phela Wangiqomelana nobuwazi usebhashela mina. inhliziyo yayiphakela sisi. Eh uthi inhliziyo yayiphakela uthatha amadoda yabantu. Angithathanga Abafana abafana Angithathanga amadoda abantu ubathandelani. uthatha indoda yakho. Uthathela neyami yini ngikwenzeni? Ngiyayithanda. Kubo bonke abafana uthande yami. Cabanga. Hayi kahle wena. Ngijwayela kabi wena. Hawu. Ngala ngala. Mina nenkinga sisi ngicela sisolve manje. Kunendaba engifuna ukunixoxela yona. Okay, bafethu. Ngithi ngibonile izwe khathi sibhekele lo labafana kade bazivimba ngala. Lo mfana lana othe uyangishela wavele wakhipha umese ngilo nginqaba ukumqoma wavele wangikhomba ngomese ngavele ngamqoma ngekhanda bafethu. Angithandanga into enje la mfana bafethu asenzeni iplan. Mina ngithi akashawe lo mfana. Ehe vele akashawe. Mina ngithi akashawe. Kahle girl. Naye akayoshawa. Eyami indaba eqaliwe. Eyami indaba eqaliwe njengamanje. Sesifocuseni kuyona. Akayoshawa. Wena wena lakhe. Noyeni kwanyama. Eh usomahasha, sambe sekusomahasha. Kodwa okuningi. Hayi vele ngiyamsaba. Asimsabi, siyamfuna nje. Hayi. Singalibali ukukhuluma sambe bafethu. Sambe sambe. Guys, ngeke phela sambe singagcini ingoma. Ngeke ngeke. Hayi asimsabi siyamfuna. Asabe siye pini. Ethini? Khulekani madoda ayangenzela ukuthi mina kamantombazane mancane kakhulu. Cha, ngizikwenzeni kona? Yabona ndoda, indaba ende. Hey baba, ngabe zikudala namantombazane la. Ungaboni ngoba ngowena uphethe isibhamu ngapha sangayibhamu. Phendula umbuzo uthi yini? Ngisambise enye ingane, khumbula le ngane engangishela lapho. Ngithi ngisambise ngomese noma ngiyabona into kanjani. Umndeni asebenzi into kanjalo. Ngabheka nakunento engivuzi la nokodwa. Awungeke bafethu sijike kunabokho ngeke mina ngiyasaba manje. Ngithi ngoku Kwenzekelanga wena yikho uyenza nje. Okay, asambeni kodwa mina Futhi lapha kunesoka lakho. So angizi basenze lutho. Okay, asambhambani ke ngizonenza ngemuva. Asomali. Uyenzela nto enjengale. Eyi kwaba iphutha yabona manje nami vele yabona ngase ngigaqela yabona. Ayikho into engingayenza yabona. Le ngane yangitshela khona ngapha ukuthi ayingithandi manje yabona. Vele nani nime nentombi nonke mina kumele ngenze njani? Mina nokoti sikhona. Nasitshela ngani ukuthi ngezinhlushwa ingane ethile bafethu. Ngifuna ningizamela yona ukuze ngikwazi ukuyithola. Sithole intombi oyithandayo. Bafo. Singamxini kakhulu ayabona ubeyisaba ukuthi ubafo nathi somhleka nathi yabona. Wabona yena akayizamele ngendlela yakhe kodwa nazi vele sothola ukuthi vele wayenza into wrong amantombazane. Ayingixolise So futhi. singamkhula thina baba phinde simyeke futhi simtshele next time angaphindi lenze. Sangena ekhaya. Yebhuti, umzimba wami ngizizwa kahle. Yazi bhuti, kunenye into la uma siyenze njengomndeni siphelele somagela. Bhuti lana labafana bakwaMkhize kunomfana lapha noshayile ayikapheli kanjena. Akumele iphele kanjena bhuti. Kumele siye kubona labafana manje. Ya ngizwa abafana bami ngiyanizwa ukuthi ngithini. Okungicaka kwa bafana ngikhuluma nami ngigqoke igqoke emakhanda. Khiphani lento emakhanda nifuna nami ngani. Magera. Kodwa bobhuti besheshe nisambeni manje. Qinisile unkosi yebhuti. Kumeseni manje bamjidi wangihlaba ngempama enzima kabi. Ivutha amalangabi. Kubuhlungu la ndoda. UMageba, dlisani moya phansi. Nginayo i-ID ngoba ngihleli ngithule ngiyacabanga la. Kukanjani vese sibona abafana babula abancane aba. Kunento ababizwa ngosomahashi nophara lapha. Zithini ngabo abashisa bo? Ngiyanawe wena bhuti uma bashaya uvele ubaleke wena bhuti. Ngikuthi ubalekelani asikwazi. Yeah, awusichazele impela bhuti. Usuke ubalekelani vele Ubalekelani. bhuti. Nani yazi uMageba. Nganitshela le nsizwa idubule nathenene. Nathi ubuye eThekwini, usafudumele usaza amadameni aseThekwini. Uselokishini nakho la. Nathi sibalekiswa uma sibona wena ubaleka Bhuti. nathi siyabaleka. Bhuti, ayikho lento ekhulumayo. Ezivele nishone ukubona labafana njengamanje. Asambeni. Lo mfana ngiyakwazi ukuthi asishaye kanje somageba nje. Uyashaya lo mfana. Kodwa manje asimsaba. Sifuna ukuya khona manje soyiphelelisa sambeni. Okay. Sicela abafana bakhe bawuthuka abancane yaphela. Yeah. Mwesithuna amakhosikazi abo. Ephilanga lapho madoda. Manje amakhosikazi azenzani? Ingani bazoletha labafana. Kuleka. Abafana bazokhipha amakhosikazi abo ukuthi kanjani. Okay. Singabe sihleli asihambeni. Asihambeni. Asambeni. Asambeni. Kodwa nabo Mageba niyangixaka. Laba bakhulumi lutho abo Mageba abanye. Hayi bancane abafana. Aphunye kumageba. Bafana wemageba. Uma badumele omele bayenge izintambo zabo bafana. Uzwa kumageba. Yebo Mageba, nayi into yami. Awuyiphi izwakalela. Eh, intando zalami. Mageba. Yazi into angicabanga sivele sisebenziseni le ntwana le. Ucabangani ngale ntwana bhuti? Ngicela intwana siyithume laphana iyotshena lamajitha lawo ukuthi babizwa amathekeni apho nawo lapha ngaphandle la. Waba umqondo omuhle lona. Uba nawe uyamazi umjitha loyana uyesigila ukuthi uyena vele ungqondo ngqondo kakhulu. Hayi okay, eshayisela le nto. Kuseshayisa kuze intwana ishayisela. Eh, ndoda zalami. Yes. Yizo ndoda. Yebo. Hambani. Yebo. Hayi nasigrand ekusentwani khona esifuna usisize ngayo yabo. Yebo. Eh uyamazi umjitsi okuthiwa ukotini? Yebo. Nomjitsi okuthiwa ukhongo? Yebo. Uyazazi intombi zabo yeza? Yebo. Ngicova uye endlini yabo ubatshela ukuthi babizwa intombi zabo ngapha ngaphezulu. Intombazane kuthiwa bagama bangwazi kodwa bona bayazazi intombi zabo. Wena nje ufuna ukuthi intombi zabo zibabiza. Bawu2. Ayikho enye into ekhulumayo. Kodini nokhongo. Kodini nokhongo ezwa. Yavaka ke ntwana. Usuthi phezulu usheshe ubuye. Namasonto jaye khona ntwana. Kodwa bolo izoyishaya le ntwana isibhande asimlindeni bomageba. Isheshe nje intwana le ibuye khona manje. Singahle isayidi ke manje asimlindeni. Ubani? Ubani lona? Mina. Mina sawu. Kwa uyahamba nabantu wena. Wami namuntu. Angena nje. Bathe ngizocela ukhona ukodini bacelwa iy'ntombi zabo ezowu-two angale phezulu. Alright. Yebo. Ngilungise ngaso sisangapha abasibiza khona. Hambani madoda. Likahle madoda sifuna ukuzimkela. Eh bomageba nayi le ntwana iyabuya manje. Ngicabanga zonke izinto ziqondile manje bomageba. Yizo lezo ntwana? Zihamba kanjani izinto? Hamba kahle. Eh bathini abantu abasithume kubona? Bathi bazongithola le phezulu. Bazobathwala phezulu lezi ntwana zabo. Yebo. Hayi kuthi into navaya intwana zabo. Sesiqale kubona. Hayi masisethe. Phansi wena. Phansi phansi. Yebo bomageba sesheni. Manje sesenzeni manje? Hey phansi wena. Phansi. La Baseshe, baseshe. Seshela phuzu wena manje, seshela phuzu. Sesha, Okay. Sukuma samba. Eh, kalume bana ke. Dala wena. Madoda sangozilana. Ifane ibhamu madoda. Nibelela. Yeke manje. Here, take this bomb. Ngomhlaza umjidi manje. This bomb okay. Ubulala nje Isaba wena manje. Wona ngicapho. Nina ningasibuki nini? Asibuki nini? Eh, wathuka wena. Hayi Mageba uhlale. Welcome on Sibongo. Sibongo. Ngiyakwamukela Ntibane. KaZulu uyabona nje. KaZulu la. Ngezandla ezimhlophe Ntibane. Leyila lona umkhulumisa lo mfana umnika into yakhona nje kuphela. Hey Mageba, Ntibane. Hey mfana. Ubuye emehlweni. Se fresh ngoba sekumassage kakhulu. Ulungise kanje Ntibane. Ongitshele amagama ethu zobubhuti bakho. Shaya Mageba. Ngiyakubuza futhi Ntibane. Ubani amagama entombi zabobhuti bakho? Ubani omunye? Singabathola ngaphi ke ndoda? Ngishaya Mageba. Yalo lombuzo lo muntu shaya lento le. Shanda nje uzokhumbula ukuthi ubani ubani. Ngiyakubuza futhi. Ubani intombi kabhuti wakho yenye yesibili? Awumshaya. Sokhumbulile manje. Khumbulile. Khumbulile. Awusho ke Ntibane, singabathola ngakuphi? Ndoda sibambezele sisemsebenzini la. Azini. Umshaya imbhamane. Amthi into yokugcina sambili. Wena into yakho lela. Lalela Ntibane. Sikuhambe kahle usibheke. Sokubona kusasa. Sala. Sizodla nawe ilunch. Umbhedo wakho. Ubhede wakho lo. Ube right Ntibane yazi. Sakho thina uMageba la, kodwa yini wena? Sak! Uzolala lapho wena. Uyazi, ayikho into Yabona bhuti, Dlala ngathi samba. ngiyakususa ekhaya uyihlalela zikuthuthuza la. Ubona. Bani? Yithi. Asihambe mahala manje. Ya. Mahala nje manje sharp. Sibambe. Madoda sasenzana inkinga kani. Yini ubunti wami manje? Manje enganiyo lento engishoyo. Sasavelelwe inkinga kuphuma kwini nje kancane ntanga sasavelelwe inkinga madoda. Hayi ngizamthumela. Hayi simthumanga yabo ingane yabo lo mfana kufikile la usuka khona mina. Ukuthi abafana bakaZulu bangase bakuthu Sale sihambeni mahhala. Sesiyafika sihlalile lapha bafo. Iphelile i-hour hleli. Abafikanga. Abafikanga. Okusho lento beplaniwe. Lento iplaniwe le basihambela ngemuva. Okay. Madoda. Manje kenzakaleni ngesikhathi bafika? Manje bafike bashaya bajitela bashaya. Sinani sahamba basingababungi nokubabuka bafike bashaya bashaya bathatha ibhamu basibanike ibhamu. Bavulela sithatha isibhamu. Baphuma kanje bathatha intibane baphuma nayo bahamba nayo. Bathe singababungi nokubabuka. Madoda, zona sizame nokukhuluphisa sibafice namadoda sibathole kubo. Akwazi bathatha untibane bahambe nabangazazi bamisana. Untibane mase bambulale sekhona. Afuna lokukhuluma ngiyahamba. Sihambisana nomfowethu. Manje. Sambeni.